Abona kunokuthi ngikhuluma isipede eGoli. Ngamanye ngiyohlakeza ihlahla ngedla amagwava lapha phesheya lapha. Ke mina ngikhuluma isipede. Mina ngikholela ukuthi wonke umuntu ophila la eMzansi uyasazi isiZulu. But isiZulu is a communication language for the black people. All the black people they supposed to know Zulu language. Yeah. Wonke umuntu kumele sazi isiZulu. Ke mina ngikhuluma isipede mina. Mina ngisuke ngicuphe ngayo isingisi. Naye futhi umlungu qala ngithi ba ngesizulu. Mangibona ukuthi uthi unjani qhubeka ngaso isiZulu. Njengofuna umsebenzi mina awungeke. Awuqobo sekuthiwa nje ngikhuluma isingisi mina ngiphatha isibhamu. Sikhuluma kanjani lokhuzana isipede umuntu ophatha isibhamu. Ungeke mina. Ngikhuluma isisuthu mina ngiphatha isibhamu. Ke mina. Angisho ukuthi ngiyanizonda cha ngizonda umuntu mina. Wonke umuntu ngiyamhlonipha futhi ngendlela emhlonipha ngayo. Kodwa understandani nani thina sinamakhanda aqinile. Indaba nje yesipedi nani. Ngeke siyazi vela solo siyazi. Xegisana amakhanda bafowethu ngikhuluma isiZulu.